Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Kwethulwe Olwamanzi Emkhanyakude abasempithi Babhikishele befuna umgwaqo kanti imvula idale umonakalo emzingazi. Ungqongqoshe wamanzi nokuthuthwa kwendle kuzwelonke uSenzo Mchunu uthi kuyilungelo lawo wonke umuntu wakuleli ukuba namanzi atholakala zonke izinsuku lapha ehlala khona. Umchunu usho kanje ngenkathi ehambele enhlwathi kwahlabisa ukuzokwazisa umphakathi ke ngohlelo lokuphakwa kwamanzi kwisifundo Emkhanyakude. Umacingwane uthi lokhu kumyalelo wehhovisi likamongameli wezwe nabazoqinisekisa ukuthi uyalandelwa abantu bebe nawo amanzi kuzo zonke izinkalo zezwe. Ubuyisa ithemba ngokuphakwa kwamanzi emphakathini wasenhlwathi kwahlabisa. Ungqongqoshe wezamanzi nokuthuthwa kwendle kuzwelonke uSenzo Mchunu njengoba ememezele ukuthi uhlelo lokufakwa kwamanzi oseliqaliwe luzoqinisekisa ukuthi yonke imizi kwahlabisa iyawathola amanzi. Sicabangela abantu abadala ngoba akasekho umuntu kahle umdala okhulile impilo isiyanqe ngoba kwethu. Akasekho umuntu oneqolo lokuthi uthwela amanzi. Wahamba indaweni wamchithe amanzi ngapha nangapha ngoba nawe uyechitha nje kwawena. Uyabona nawe usinda wena. Manje uma uthola umgqomo ke umdala. Hawu. Inkinga le. Manje kamanzi siwadinga umuzi ngomuzi ngoba ilungelo. Siwadinga umuzi ngomuzi. Ebese ke ngamandla akho uma uthuku wathola amandla akho busuwasusa la igcikeni siwafaka endlini ke wena singokwakho lo kodwa sekhona igcikeni usho njalo ngumthetho wethu thina njengoba sisebenzela lokho ukuthi amanzi angene egcikeni ukuqala kwakho bese uwadonsa uwafaka ekitchen lakho nakuphi la uwadinga khona. Umchunu ubese egxeka isenzo sezinye zezakhamuzi ezisixhumela ngokwazi amapayipi amanzi kule ndawo okubese kuphazamisa umfutho wamanzi obheke emphakathini. Lapha eDengeni kunescheme into esitholayo ukuthi yenzekile uba umntambo ufaka ipipe lakhe wadonsa amanzi wenza ukuthi ipressure manje ingasabi khona ukunelisa wonke umphakathi. Indlela yethu esiyenza ngayo asizujaha emthethweni kodwa soyakuyena ukuthi asiyeke lento ukuze wonke umuntu athola amanzi including wena. So ngamanye amazwi into enjalo ayifuneki ukuthi kube khona abantu abadonsa amanzi ngokungekho emthethweni. Inkosi yesizwe sasemdlitsheni izwakalise ukubonga khulumeni ngemizamo yokuxazulula inkinga yamanzi ekhungethe umphakathi owahlabisa nokuyinto ebesiyenzeke isikhathi eside. Indaba yamanzi sibe inkinga isikhathi eside. So ngiyacabanga ukuthi ukuba khona kwamanzi kuzolibuyisa nethemba nasemphakathini. Kuzolekelela abantu abaningi kakhulu ngoba njengoba kade uzakhuluma nomunye umama nje ukuthi ukukhe emfuleni bekunemizimo omngakanani. So ngineqiniso ke lokuthi kulolu hlelo luza nongqongqoshe luzokwenza umehluko omkhulu kakhulu emphakathini. Kanti ke kuphambene imibono kuyizakhamuzi zasenhlwathi ngodaba lokuphakwa kwamanzi njengoba kukhona sebejabulela ukwathola kanti ke kunalabo abasakhala ngesomiso. Amanzi ebephuma amaviki ka-2 evikini kodwa khona iskima basifakile esisha lapha ezansi kwaSenzo Mchunu ibhoholi adihlushwa ipump adihamba ifa kodwa abakamvubu bafikile izolo ebusuku bayilungisa asizophuma emathankini afaka ubaba uSenzo Mchunu ezophuma nje permanent wasigubhela ibhoholi baba uSenzo Mchunu iphuma ekhikhini lakhe imali lapha ezansi asayiphumela amanzi siyawathola nje sijabulile njengamanzi awahluphi kakhulu thina amanzi. Into engakusho njengakuphona njengamanje sinenkinga yamanzi. Ngezwe abanye abafowethu bayakhuluma ukuthi amanzi akhona aright thina ngakithi asinalo nanepayipi leli hamba phansi okuthiwa mhlawumbe ayaphuma ngolesibili aphuma ngolesithathu alikho nje ipayipi leloko. Indawo engikhuluma ngayo kusegula noma ngathi kwamahlaziyana akekho umuntu ongayazi le nto ngi-110 lapha engikhona. Ezindabeni ze1KZNTV kube kumqondisi Miyeni ngisenhlwathi kwahlabisa.
Asabise ngokuqhubeka nokuphazamisa ukuhamba kwezimoto amalungu omphakathi wasembutshane Sweetwaters eMgungundlovu maphakathi nalesifundazwe njengoba ke kusenamhlanje eshisa kamathayi futhi ebhikisha laba bathe bafuna izincazelo komasipala ababili okuwumsunduzi kanye nomngeni zokuthi uzokwakhiwa nini umgaqo wasendaweni bathe indawo yawo yakhelwe yilabo masipala bobabili bakhala ke ngokuthi umgwaqo wabo uhubhuqu futhi kunzima ukuhamba kuwo ngezinyawo kanjalo nangemoto bavale umgwaqo ngamatshe ukhonkolo baphinda ke bashisa nomlilo. Ungenele emgwaqweni umphakathi wasembutshane eSweetwaters ukhala ngomgwaqo sekuphele iminyaka ungalungiswa. Umphakathi wasembutshane ozoprotesta uzwakalisa ukunganami kwawo ngenxa yomasipala umsunduzi nomasipala umngeni mayelana nokwakhiwa komgaqo lo kunomgaqo uD2069 osuka la kuDennis Shepstein ungene ngaphakathi la elokhunjeni endaweni le ngakithi imbutshane. Lo mgaqo uqale kuba nengxoxo as far as 2009 waqala ukwakhiwa ngo2012 u4.8 kilometers so kuze kube imanje yonke lento eyenzakalayo umphakathi can no longer take it anymore. Laba bathe sibi isimo kulomgwaqo noma ngabe uhamba ngemoto noma ngabe uhamba ngenyawo umgaqo icondition okuyona akhambeki whether uhamba ngemoto noma uhamba ngenyawo. Secondly kune portion yasemngeni iyindawo engenayo imizi on the sides of the road so leya ndawo imnyama nje ukusho ukuthi make kwashonilanga kuyindawo ongeke uzuhambe ukhululekile kuyona awuyona ngisho gravel lo mgaqo uhubhuqu ebusika idust esukila akekho umuntu ongaphuma endlini azafike la eyakhona ekwicondition akaphume kuyona endlini. Bathe abana inkinga nokuphazamiseka ukuhamba kwezimoto kwenzekile namhlanje nanokuthi abantwana bangayi ezikoleni kanye nabasebenza bangayi emsebenzini. But I had to vouch ukuthi ngoba uma ngiqhubeka ngiza ngithi ngiyancenga lo mgwaqo imoto ziyafa amasondo ziyalimala abantu so rather kungcono ngizime izinto ngoba vele sesikujwayele le protest le akusiye yokuqala isimaningi ama protest akhona enziwa umphakathi bafike kuthwe bazofika abantu bazonilekelela so izingane ziphazamisekile izingane eziningi zakulelizwe lethu zisebenza eHowick so lo mgwaqo udlula amabhasi eHowick kunabantu abasebenzayo baningi izinto eziphazamisekile kodwa ngendlela ubuholi bethu obuyiyo abuyi understand indaba ye diplomacy uma usathi wozanini sihlaleni phansi sixoxe ingakho ke sekuze kwakhozeka le disruption. Kanti umasipala umngeni uthe uzohlangana nomphakathi ukuze uzothola kabanzi ngalolu daba. Umsunduzi wona usiyalele ukuba sixhumane nehhovisi lika Somlomo. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyandaDube ngisweSweetwaters eMgungundlovu. Kuphazamisekile ukuhamba kwezimoto emzingazi kwaMbonambe enyakatho nelikaMthaniya kulandela ukubhodloka kwengxenye yomgaqo ngasekhondweni ngenxa ke yemvula ebiyidliva kulezi zinsuku ezedlule. Lo mgwaqo ke wona ohlanganisa umphakathi wakaMbonambe nedolobha iRichards Bay nokugcine ke sekuphoqa ukuthi ke uvalwe ungabusasetshenziswa. Ekhuluma ke neziko lezindaba le1KZNTV umeya kaMasipala uMfolozi uXolani Bhengu uthi ke basazosebenzisana nenkampani uRBM ukwenza isiqiniseko sokuthi kumsebenzi wokulungiswa kabusha komgaqo uphothulwa ngokusheshsha. Lona ke wona umgwaqo sendaweni yasekhondeni emzingazi kwaMbonambe. Lo mgwaqo ke uxhumanisa indawo kwaMbonambe kanye nedolobha eRichards Bay. Ukuhamba ke kwezimoto kuphazamisekile ke namhlanje kuseni njengoba ke nesithuthi zomphakathi siphoqeleke ukuba sisebenzise eminye imigwaqo noma izindlela ukuze ke zikwazi ukufika edolobheni. Imeya kaMasipala uMfolozi ibe isihola ithimba ukuyohlola kumonakalo odalekile ngenxa yezimvula. uBhengu unxusa umphakathi kuba usebenzisane namathimba ajutshiwe ukuba baqaphe isimo lo monakalo ke ubukeke umkhulu kakhulu. Sizobabaza wona lo monakalo bese sifuna ke indlela eyaphambili. Ngiyathokoza ukubika ukuthi uRBM uzosilekelela ekutheni kubonakala ukuthi yini abangayenza. Sicela kumphakathi ukuthi usibekezelele umgwaqo uzothi ukuvala kwamanje ngoba kufanele ukuthi umbiwe kubonakala ukuthi ukumonakalo either livalekile leli pipe leli lihambisa amanzi noma linjani. Emveni kwalokho kuzofanele ukuthi kube sekufakwa futhi inkwali noma inhlabathi ukuze ibambe umhlabathi uqine. Lokho singakwazi ukuthi kuzothatha isikhathi singakanani but sifisa ukukhuleka emphakathini wakithi ukuthi sicela kuba usibekezelele nathi siwumasipala
silethe ithimba lethu lamaphoyisa lawezomgwaqo. Ngakho-ke uma bebacela umphakathi ukuthi abasebenzise ezinye iy'ndlela kusalungiswa lesi, siyacetha umphakathi wakithi awubambisane nabo ukuze kwazi ukuthi ulunge umgwaqo wethu. Lo mgwaqo usetshenziswa kakhulu-ke nayinkampani ezombiwa phansi u-RBM ezinze kwaMbonambi eRichards Bay. Ukulimala kwalo mgwaqo kuphazamiseke ukusebenza kule nkampani njengoba-ke bethi bakumisile ukuhamba kwezinye zezithuthi eziya kule nkampani. Khona-ke lapha ngempela lokhu kunawo umthelela kuma-communities around izinto ezikhona la kunawo umthelela futhi nakwenkampani ngoba i-traffic njengamanje iyadivethwa ezinye izinto kuyanzeleka ukuthi mazisuspendwe mhlambe ukuhambiswa kwama-truck kwezinto ezithile yabo ngoba kwenzela uba kungabi nomonakalo kakhulu. Sizokwenza-ke ngokusemandleni ithimba lethu njengamanje lihlangane nomasipala bayazama ukwenza i-assessment kwenzela uba kukhawuleze kwazi ukufikiseka lokhu. Njengoba-ke lo mgwaqo kungeminye imigwaqo elungiswa inkampani u-RBM, bathembise ukuthi-ke uphenyo lwenjiniyela ilona koluzogagula ukuthi-ke lo mgwaqo uzothatha isikhathi esingakanani ukuba-ke ulungiswe kabusha. I-assessment yiyo ezosigayida ukuthi uzothatha isikhathi esingakanani. Singaba senza iphutha mangaba sibeka isikhathi nensuku thina lapha asingabonjiniyela. Ibona okufanele bakwazi ukusipesa esingakusho nje ukuthi siye sanikeza kuba ukuthi siyafuna ukuthi usheshe lo msebenzi ukuthi uphuthume. So as soon sesithola-ke i-assessment report ukuthi uzokwenza njani sokwazi ukuthi-ke sibone ukuthi kothatha isingakanani. Kodwa-ke ngifuna ukusho nje ukuthi is business unusual. Makhona i-disaster kube khona indlela zokuthi uzame ukuthi kuspideke izinto ukwenzela uba kungabi nomonakalo. Ithimba beliholwa yimeya liphindeke labe selidlulela endaweni kaSokhulu nalapho-ke nakhona ekukhala ngokuthi-ke nakhona umgwaqo ubhodlokile ngenxa-ke yazo izimvula. Lezi-ke izindaba ze1KZNTV, mina ngingwasamukeliso Ngqulunga, ngiseRichards Bay. Kuqhubekile-ke ukwethulwa kobufakazi ecaleni lokubulawa kwabe ngunobhala wophiko lwentsha kaKhongolose uSindiso Magaqa enkantolo ephakeme eMgungundlovu. Namhlanje-ke wesilisa ongathandanga kudalula isiqu sakhe futhi-ke wayesebenza endaweni yokuhlanza izimoto eMzimkhulu utshela inkantolo ukuthi nguye owasiza uMagaqa ngokuhlanza imoto yakhe. Uthi uMagaqa wahamba kafishane uma beqeda ukuyihlanza, kepha-ke waphindwa wabuya ntambama ezothenga nokuyilapho-ke adutshulwa khona. Ufakazi ongathandanga ukudalulwa isiqu sakhe utshele enkantolo ukuthi uSindiso Magaqa wabuya ntambama endaweni yokwasha izimoto ezothenga isiphuzo nokuyilapho adutshulwa khona. Lahamba usuku wathi ntambama siqala nje ukuba mnyamanyana kwafika uMagaqa. Ngeleso sikhathi sasesivala ekhawashi sesiqoqa into zethu ama-equipment. Wapaka imoto wehla wezikhonteneni ezothenga wathenga Play energy drink Play. So you purchasing this? What happened? Wambona ke thale Play kwasenzalana. Sasilokhu sihamba siyoqoqa ama-equipment sibuye siwapheke ngaphakathi ekhonteneni. Ngine Asex ongena ekhonteneni unhlaka wayimukeza mina ekhonteneni ngipheke izinto ngaphakathi. Sathi nje sesizoqoqa ukuqoqa kwafika iPolo Vivo yafika yajika ngasekhawashi yawupaka ngale kwemoto yaMagaqa. Sisaqeda ukuqoqa emva kwesikhashana nje esingesininganga uMagaqa ebuyele emontweni seza umsindo wokudubula wesibhamu. Isikhuma sedubula imoto kaMagaqa kudutshulwe emontweni kaMagaqa. Sabaleka sasaya ngasemashelthini sabaleka sizoqhuma kwesibhamu lesikhathi sabaleka nathi ngasemashelthini saya. Ukuthula kwesibhamu sabuya mangithi ngiyabuya ngabona ukuthi uMagaqa ulimalile. Wayekanye nomunye usisi naye wayekhala naye wayedubulekile babili kwakuMagaqa nomunye usisi naye wayekhala. Bathatha uMagaqa naye lo sisi bamfaka kule Polo Viva ifika yabahambisa esibhedlela. Phakathi kofakazi asebeke bathula ubufakazi baphinde baphekwa ngemibuzo uJabulile Msiya owabe ehlezi noMagaqa owadutshulwa wabulawa ngoNtulikazi ngonyaka u2017 engunobhala jikelele wophika lwentsha kuKhongolose. Ulandise inkantolo enkulu yaseMgungundlovu ngeinsolo zokufihlwa kwemibiko ethinta ukusetshenziswa budedengu kwezimali zokwakhiwa kabusha kwehholo ledolobha. Waphinde-ke wadololwa ukuthi-ke kuze kube yimanje akakaze awubone umbiko wehhovisi likaNdunankulu wesifundazwe owawuphenya ngalezi insolo. Icala likaMagaqa selidonse isikhathi eside lingaqulwa kanti lokhu kuhlukumeza umndeni. Umngani kaMagaqa uThabiso Zulu uthe-ke bajabule ngokuthi leli cala seliyaqulwa
ngemuva kweminyaka ehlehliswa. Thina singumndeni abangani nezihlobo nabo bonke labo abaphatheka kabuhlungu ngesenzo esehla sijabulela nje ukuthi icala selikwazile ukuthi liqale sesiside isikhathi esilindile. Siyajabula futhi ukuthi amaphoyisa nabashushisi kumsebenzi bawenzile lokho esisakuzwile kusekusha kakhulu ekutheni sesingaba nombono ukuthi icala liyanga kuphi. Kodwa sinethemba nje sizolinda sesikwazi ukulinda iminyaka engaphezulu kwesithupha. Ngeke sihlule ukwazi ukulinda inyanga ezimbalwa sibuyele ku-October bese kuthathwa isinqumo ke sokuthi ekugcineni kuvele iqiniso ngoba ziseningi izinto esisafisa ukuzazi nesisazilindile. Icala lihlehliselwe inyanga kaMfumfu kuwona lo nyaka. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eMgungundlovu. Ake sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuye ekhefini. Nina bakaHlavana Bhulumlile Ndulindo buba somantshonga benoqelemana sikubingelele nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili. Kwethulwe Olwamanzi Emkhanyakude abasempithi Babhikishele befuna umgwaqo kanti imvula idale umonakalo eMzingazi. Amalungu omphakathi waseNdwedwe athi-ke kwisabelo mali esizoqala ngenyanga kaNtulikazi kunyaka wezimali ka-2023-2024 angafisa-ke iziphathimandla zalo masipala ukuthi zilibeke phambili udaba lokulungiswa komgwaqo nokwakhelwa-ke nje izindlu ezinesithunzi ikakhulukazi-ke kule mindeni esadla imbuya ngothi. Lokhu-ke kuvele kumhlangano womphakathi wentuthuko-ke edidiyelwe obuhlanganisa-ke amawadi amane nobubanjelwe enkundleni yezemidlalo iNondabula Sport Ground. Ekhuluma nabezindaba uMeya uvumile ukuthi iNdwedwe isenenkinga yokuthuthukiswa kwemigwaqo. Lisekhona igebe ikakhulukazi emkhandlweni ngaphakathi kodwa igebe elikhulu elingathinti thina njengomkhandlu kodwa lithinta ama-sister departments wethu. Sinenkinga nje ngenqalazinda ikakhulukazi inqalazinda yemigwaqo. Eminingi yalimala ngezikhathi zezikhukhula eminye ayikakalungiseki namanje ama-causeway nama-bridge ikakhulukazi lawo ethinta uDepartment of Transport bese kuba futhi nento yakwa human settlement ethinta izindlu ukuthi kunabantu esibakhela ama-temporal shelters ngesikhathi sezikhukhula namanje basekuwona abanye bawo. Sifisa ukuthi yonke lento ikwazi uspeeda phela kodwa ngokwethu njengomkhandlu sibone ngathi sihamba kahle kakhulu kuma programs adingwa yithina njengomkhandlu. Ngesikhathi sesikhukhula eminye imindeni yasula amakhaya kanti kuyimanje isahlele endlini zesikhashana. Umfeka uthi sesiqalile izinhlelo zokuthi le mindeni sakhele izindlu ezinesithunzi. Kade sinomhlangano nomnyango waka-Human Settlement bafike basipresentela futhi kunohlelo nje lizoqala la senza khona izindlu zemxhaso ezu-80 ze-disaster seli-approviwe sonkontrakt sethuliwe ukusho ukuthi-ke uma beqala besebenza nje manje kuzolungelela. Kanjalo futhi sinobudlelwano nabo somabhizinisi abazimele kunezindlu abasazokhela khona nengibadwalelwe njengamanje kodwa kunezindlu eziwu-20 abazosakhela zona njengomkhandlu waseNdwedwe ukukhipha labantu abasehlele kuma-temporal shelters. Umphakathi ubusucela nokuthi ulusha lubhekeleleke kulesabelo mali esilinganisela ngaphezulu ka-300 million sonyaka wezimali u-2023 kuya ku-2024. KaNondabula besinenkinga kagesi but siyabona ukuthi kuningi osebekwenzele sona bathi sicela njengamanje ukuthi besilekelele mhlawumbe ngemigaqo ama-access road ukuthi sibone kube yona abasilungisela kona. Asazi nokuthi kamasipala kwenzakalani ngebudget ethinta thina abantu abasha so mangalunga nje lapho ekutheni sikwazi ukuthi sikube nama-forum azobhekelela abantu abasha ukuthi abantu abasha bakwazi ukuthi bayithuthukise. Udaba lwamanzi nalo alisalanga ngaphandle njengoba kuleli sonto bekunomhlangano obuhlanganisa umnyango wazwelonke wezamanzi nokuthuthwa kwendle kanjalo nomasipala abangaphansi kwesifunda iLembe. Kusijabulise kakhulu ukuba nomhlangano nomacengwane ongqongqoshe wezamanzi ekwazilonke. Besikhona njengeLembe umsebenzi weLembe ukuphakela thina amanzi. Usithembiseke inhlelo ezokwazi ukuthi ikakhulu zesikhashana sizoqala uhlelo kungekudala lokwakhiwa kwama-boreholes endaweni ezithile kanjalo nokuvikela kweyiphethu. Kodwa njengoba iLembe ulibona likhona nawe la lizothula iproject esizokwazi ukwenza sizoqala ikhavela amawadi esibiza ngomshwathi bulk project. Sonkontrakt usekhona usethuliwe emphakathini ulungele ukuthi uma kuqala leli sonto esiyakulona aqala ukusebenza okusho ukuthi inkinga yamanzi kulama wadala isizoba inkinga yayizolo. Lo mhlangano ubuhlanganisa neminyango kahulumeni ehlukene okubala nowezempilo la khona umphakathi bufundisa ngezinto ezahlukene ezithinta nezibhedlela ezikuyona le ndawo kanti ezinye inhlaka bezikhona umnyango ufundisa kabanzi ngokunakekelwa kwemvelo njengoba bekuveza ukuthi kubalekile ngoba kuyasiza kakhulu bangabe siphefumula. Ngesonto elizayo uyobusuqhubekela nakwezinye indawo njengoba lo masipala uhlanganiswa amawadi angu-19. Ngudebokho Sibisi ngibika ngiseNdwedwe.
Lizithele phezu kwenqwaba yabantu behlezi belinde usizo esibhedlela iPrince Mshini ikomiti ke elibhekelele ezempilo eShamthetho KwaZulu-Natal. Leli komiti ke ligasele kungazelele umuntu kulesibhedlela ngenhloso yokuthola ke izingqinamba zezisebenzi kanye neziguli kulesibhedlela. Uhlalo wekomiti kuNomakiki Majola uzwakalise ukungenami kwakhe ngakuficile ke wabeke eseyalele izisebenzi kuba ke zichazela abantu ukuthi kungani belinde isikhathi eside. Ligasele kungazelele umuntu esibhedlela iPrince Mshini ikomiti lomnyango wezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal lafike lazithela kwinqwaba yabantu belinde amafayila abo. Kunoluhlelo olubizwayo into okunjengako i-health ukuthi ngama mhlawumbe olhlobo lusebenza kanjani na. Ke lona ke silifike sadibana nalo sisangena kwinathi apho kubhalisa khona iziguli xa zifika. Angikaze ngithole khona abantu afike ngo7 athathu abuye bona bafakwangani selaphi ifile lokho. Hayi akhange sithande siye sanyanzeleka into ukuthi maske sibuze into ukuthi kwenzeka ntoni na ngoba sibone into ukuthi uhlobo ugcwele ngalo lwenza into kube buhlungu. Xa silibuza amaxesha abafike ngalo bathi bafike ngo5 ngo5:30 ngo6 kuthi ukuthi njengokuthi naxa besifika apha it was 5 to 9. That means abo bantu they are equal to 5 hours behleli khona apha bengakhange babe basiziwe. Amakhadi wabo amancinci lana alihlaza selethathiwe kodwa kunzima uba mawabuye. Siye sabona ukuthi kufanele into ukuthi sibe nento esiyenzayo. uMajola uthe isibhedlela sesiphuthule uhlelo oluzobhekana nenkinga yamanzi. Uhlelo lama-boreholes selelihlelwe liyenziwa ngoku istage abakuso bakwistage sento ukuthi njengoma wabe ayathathwa amanzi ayahamba ayocleanwa because kuthiwe awujonga kufanele ukuthi isimo setyiwa sawo singapha ya so kufanele kuba amanzi enziwe in a way ezawuthi into ukuthi abe ngamanzi that will be palatable to impilo zabantu xa uwaselile angaphinde afike kwakhona enze ukugula. Banama generators angu7 asele bewabona awalapha esibhedlela kuphela asele bewabona ukuthi isimo sawo sesiyakekela ngoSeptember so banyanzeleka ukuthi mabakhawulezise baqinisekise into ukuthi ukhona amanye athengwayo azokuthi xa kuphela ithuba lalana akhona abeselengena lonto incedisana nomasipala weTheku ukuthi xa amanzi ekhona efumaneka uqhubeke kodwa apho selephelile kunengxaki ekhona kumasipala zibeke ngokuzona sele zingena igenerators oqinisekisa into ukuthi isibhedlele asisebenzi ngaphandle kwamanzi. Uphinde waphawula ngohlelo lwangqongqoshe walomnyango oluzolekelela ekutheni kwehle isibalo sabantu abashonayo uma bezobeletha. Le project abathi njengangokubaza kuyiqala yokuqinisekisa into ukuthi bonke umuntu othe wazobelekela kwesibhedlele uphuma ephila umama aphume nomntwana ephila. Ingaba isuke laphi le project kwenzeke kanjani njengoba sithi ukuthi kubonakele ngokwamanani wabantu ababelekayo kwesibhedlele. Emveni koko ingenziwa kanjani into ukuthi mayibe iyaphucuzeka ibe luhlobo lokusindisa izimpilo zabantu. Kulapho ke njengangoku ebesizixelele into ukuthi njengangoku siza kuza injongo yokuza kwethu thina sifuna ke ngokuthi sakhe uhlelo lwethu lokuthi siza kuyilandela kanjani na i-policy statement ikangqongqoshe njengoko ebekile uza kwenza ntoni na. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyandaDube ngisemlazi eThekwini. Umasipala wesifunda UGWAQO unikezele ngezimoto ezizosetshenziswa yilomkhandlu eziyi12 osabambe njengemeya kulomasipala uMandla Chiya uthi ke bebebhekene nenselelo ngoba ke lomkhandlu bungenazo izimoto ke ezanele njengoba ke ngesikhathi ke sezibhelu kwashiswa izimoto ezingama39 ekhuluma ke neziko lezindaba uthi sebezokwazi ukusheshshe besukume uma kufanele kulungiswe inkinga yamanzi. Zibalelwa kwi-18 izimoto ezinikelwe ngokusemthethweni kumasipala wesifunda UGWAQO. Lokhu kulandela ukuthi izimoto ezibalelwa kuma-36 zasha ngesikhathi sezibhelu. Obambe njengomeya okunguye onikezele lezi imoto uthi basebenzisa imali engango-10 million ukuthi kuthengwe lezi zimoto kanti uthi bebebhekene nenselelo njengoba bekungelula ukusebenza beshoda ngezimoto. UGWAQO namhlanje lizolontsha izimoto esizithengile with our imali ekhona our own equitable share ezu-12 ezizokwazi ukuthi zisetshenziswe oplumber
uma ngabe bekwazi ukuthi bayolungisela abantu izinto zamanzi nala kusuke kuqhume khona amapayipi. And safisa futhi ukusho ukuthi ngale nkathi sisebenza besinazo inkinga singenazo imoto ezanele. Imoto zethu zasha ngale nkathi kuno July unrest, ama-TLBs and ama-truck, imoto zoplamba. Uchiya uthi ngeviki elizayo kukhona ezinye izimoto ezizofika ezizosetshenziswa ukumoma indle. Sisebenzise an amount of 10 million ekutheni sikwazi ukuthi sizithenge ngoba sizama ukuphucula isimo la khona abantu bakithi basogwini bezokwazi ukuthi uma ngabe kuneyinkinga zamanzi sheshe zilungiseke wonke umuntu akwazi ukuthi athole amanzi. Ukuthi ke MEC wakaKhokta okwazile ukuthi ke basinikeze imali engango 4 million ekutheni sikwazi ukuthi ke sithenge lama water tankers esiwabonayo akhona la nawo azokwazi ukuthi ke asisize kakhulu. Ngeviki elizayo nje kukhona ezinye imoto esizithengile ezizokwazi ukuthi ke zidile zona nento yesuwa uku-assista ekutheni sikwazi ukuthi ke bamome indle liyochithwa la kufanele ukuthi ke lichithwe khona ukuze abantu bakithi bahlale endaweni ene-environment suitable for everyone. Esephetha uveza ukuthi sebenamaloli abo amanzi ngenxa yezinselela abake babhekana nazo. Sizame ngayo yonke indlela ukuthi sibe nama-trucks ethu manje esokwazi ukuthi ke siwasebenzise ukuze ngoba nawo lokho ukuthi ke sibe nama-panels la khona sisuke sihirisha ama-trucks ngaphandle. Zibe khona ingqinamba ezibe khona but ke with i-council yasogwini sasesithatha i-decision ukuthi kuzoba kuhle ukuthi ke sibe nawethu ama-truck ukuze sikwazi ukuthi ke imali ekhona ikwazi ukuthi iyosiza kwezinye ingqalasinda ekutheni abantu bakithi sikwazi sibanikezela amanzi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisesayidi. Ake siphinde sihlabe ikhefu sihlangabezana kanjani masibuye. Siyakubingelela sekwamukela futhi mbukeli mongabeke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili. Kwethulwe Olwamanzi Emkhanyakude abasempithi Babhikishele befuna umgwaqo kanti imvula idale umonakalo eMzingazi. Ake sikubhekele ingosi yezomnotho. Irandi ke lakuleli u18.06 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u23.80 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane libe u20.71 maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu$2024.04 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$76.41 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Kuqongise umqansa ukwehluleka kweqembu leMarumo Gallants ukungena ke kwamanqamo eCAF Confederations Cup ngesikhathi ke ivumela igoli lesibili leYoung African SC yaseTanzania emidlalweni ke womlenze wokuqala kwendulela wamanqamo yeCAF Confederations Cup ngolwesithathu uNtambama eNational Stadium eDar es Salaam. Nakuba ke iGallants ibibheke ukubuya nokuthile ekuhambeni kodwa ke ithuba ke lokuguqula izinto ekhaya linciphile ke ngemzuzu yokugcina yomdlalo ngesikhathi ke ivumela ukungena kwegoli lesibili. Yize ke bese liwumqansa kodwa ke lisekhona ke ithuba emidlalweni omlenze wesibili ozoba ke kulelizwe ngolwesithathu olizayo eRoyal Bafokeng Stadium. Ake sikubhekele isimo sezulu. KZN kungaka kade sikuphathele kona namhlanje sihlangabeze kusasa futhi ngesikhathi esifanayo.